hlezi ngivuka ekuseni phinde ngilale late bhala kuze kubuke ipeni. That's how I escape. Umuntu omdala ngibuka ebusweni, ingane idlala late zitha zami ngibuka ehlweni. Bullshit I don't tolerate, hlezi ngivuka ekuseni phinde ngilale late bhala kuze kubuke ipeni. That's how I escape. Umuntu omdala ngibuka ebusweni. Hayi ngingenzima kakhulu kwezokusebenza ngenzima vele. Angifuni. Phela mina ngifuna ukuthi yimini yadweka la. Yimini yadwo. Angifuni ukuthi ukhathazeke ngibe ngikhona. Ngiyasebenza yo. Ngikhuthele star. Angimi mina yonke into enemali. Forward. Phela ufana noma ayibo sorry ufana nomzali ufana nomzali kumina ngivele ngibona anginaso isikhathi phela ukuba ngihlala la emsebenzini sathi ikhulumile nje indaba kamzali ayikho ngekinto hayi nama ukuthi umuntu ngibaleka ngoba njengoba ngishilo ufuna ukuphumula kancane umuntu ukhathele ayikho inkinga Nde ifoni yakho phela ngithi phela manje sengijahula ukuphumula ngikhathele ngimvithi ngithi cela imali kancane ngimancane ungakuthini basi yazi kunento hlisa umoya ungasabi like ngiyabona umuzi wami lana muhle uright maintenance yonke into right ugcine kahle usevisa kahle nje umuzi wami ngiyabonga manje I think sengiyakuthemba ukuthi nami ungangisevisa manje lalela phela eyami service izoqala ku10k angizwanga ngithi ke mina umuntu okhuthele phela mina makunemali phakathi la khona ngoba mina ngakwazi ukungishona ngala ngiphinde ngishone ngala makunemali phakathi uthe 10k iservice enjani le mhlawumbe phela uyakhumbula ukuthi awukakhuluma ngokuthi udinga umbhedo omusha ubusunqoma umbhedo wami le service ukuthi uhambe uyongiservisela endlini yami ngoba into ethanda ukungidida ngiyayithola kodwa ngiyakuzwa ngizwela ungangizweli kude nje simple service quick and fast 10k nje kanjalo 10k kubalisa kahle angiphela 10k uyadida no ngicela ukuthi ngicabangisise kahle ngoba manje isayintsha ke emehlweni wami ngiyayikala ke basi lo show ngiyayikala angithi phela mina basi angizazi lezi zinto lezi zokuthi uthola ukuthi ngicela ukucabangisa mnandi eminyango wakhe no it's fine we right uyicabange mina ngithola ngicela ukucabanga mncane bese ngiyabuya okay thena hey cabanga isise kahle senemali enkulu ungavumi liphosele kuthuba 10,000 ngiyabona manje 10,000 ngidusha 10,000 ngidusha bathi yenza ngani 10,000 akukwazi ukuthi wena ufuna 10,000 10,000 noma ngifika ngithi ngakho izinto epheke hey wena man you bastard wena ukwazi ukudusha umuntu wena bastard 10,000 Ye. Yambo umsondezi fana wami beyofika kuwena esiphongweni. Ine-stress. Hey, ngiyawuhlalela uma une stress vele ngiyamdinga. ngifuna ukuhlala. Hey, ulento yabona nje ine-stress ngakho. Kufanele uvelo nginika insanga, ngiyaqala ukubhema insanga, ngibhema insanga. Vela nokuthi ngibukani lapha. Yabona isifiso nginaso. Ubasi. Hey. Uyathanda ungipha imali. Ngithi ngikubekele angiphi imali. Stress esimnandi ke lezo. Sebula mcelekile. Naka siqale silungisele ndawo ukwazi phela ukuthi ungazoshunqisa umthunzi weinkukhu uhleli nomuntu womthetho.
hayi bo ayikho lento phela umsukuzenze ukuthi manje wena umthetho lo hayi umthetho lo uthi hayi bo kumina angeke uye ukukhuluma lo ubaso ukuthi ufuna ukuthi 10,000 ufuna ngemlethu uthathe ayabona ke iyakuzwa ngifuna ube isifuba sami lento uzokwazi ukuthemba ngangithi uliphelele kuthi manje wena ushutha abantu kulo line bezindlu zamamiliyoni bangangithemba ngezindlu zabo zamamiliyoni bese wena ongenalo uthi mina ngeke ungithembe anginalutho konke uyabona uzobasa ukuthi uthinda uthi ubasi ngiyacela manje isifuba sami nami sincane bose ngitshele wena into ethi ngitshele umuntu ubasi nokhuleke sami isifuba sikho sincane impahla ezinkulu ezenza kube ngathi mina isifuba sami sincane mapholoba uke le ngayithola kwabantu emapholoba ngiyakutshela ezinye zoqhephe ifeke ngithi mina ubasi uthi ufuna 10,000 no akaskimntu nje imake angazi noma ngikuzwa kahle yini uthi u10,000 owani uthi ufuna ngemlethu njani ushilo ngimsavise ho angazi noma ngikujabulele noma ngenze njani wena khona impawu osuke wamnika zona ukuthi uzomenza wena uthi uzomnika u10 manje ngifuna ukubuza kwena lento yabona asiqale la kulo 10 niunegotiateile noma ushiwo uyena nje wathi 10 la uyena ushiwo ngathi sawucabanga angithi uyabona le nto idinga ukuthi ube smart ube strategic ukuba smart nokuba strategic kuthi uma kuyena ovele wathi 10 kusanethuba lokuthi wena busangathi 20 lento ibe more of auction she price she price yeah 20 yabona ukuthi soft for me hayi 20 ingakho bengidinga umuntu mina mpholo uzokwazi ukuthi angibonise ngidinga umuntu uzokwazi ukuthi angibonise manje ngithi 20 awuhamba uthi 20 khona nami uzokwazi ukuthi va noma ingo3 ngoba phela nje wasengisifuba sakho lento ifana ne-consultation uma kuyi-consultation there is a consultation fee 20 yeah 20 ne 20 yeah 20 mapholo bafuna sibheje lo upinki lo ukuthi wazi ukuthi isifuba sami funa wazi le ndaba mangayithola la ngithola khona ezinye zo kanti nami mangayithola i-commission yami ku-20 pholo basi hayi umuntu usezoba nento ezothi umqaqi ngiyabona ngibeka impela ngibuka ukuthi manje ngathi sekuyacabangela onhlali kade ngiyibuka no uthi uthena ngemncane kakhulu encane kakhulu hayibo u20 no yabona ku20 ngiyawuzwa ukuthi u20 mina uthanda ukuthi ube nesisindo sengiyezwa manje ukuthi yabona manje ukuze izinto ngebakithi ngokubona ofisha bani lento ukuthi uyase kuyashisa ngiyazi ukuthi khona siyakhona shisa le ngoba ngiyazi ukuthi konke eyenzeka u20 wona ngiyawuthola wena manje ayizwa into engizenza ngisamshilo ngicabanga ukugcina manje wazi ukuthi nje ngoba ngilindele la u20 awusicabanga sasiyeza kodwa yazi konke ehlanganayo ke manje bengayiboni konke ehlanganayo manje mayingasiwini inkabi yami lapha nakho kusapholo la umuntu angasavuka athi pholo athi ingane hayi uthola iphusa njani phela bengathuki ulimaza ngalento yakho manje nalento ukuphathana yazi ulinga uyakhala kodwa ngakhala kakhulu ukhala kanye nami kodwa futhi uvumelana nami uthi soyithinta kana nkinga imaphi uthi njani ithakana nkinga athi ngiyabona sawucabanga no ake sikhulume kahle u20 ekuvumeni kwakho uvele wawuvuma nje wathi 20 noma aqale kwakhona ufixe hayi lokho ngambe yamuntu uvele wathi noma yini unga-eda spicy
Yabona nje manje. Yeah, no surprise. Yasiphethe. No, uyabona uma ewuvuma kalulu 20. Shuthi besingafika 30. Yeah. Ake sithi njengamanje le njengoba ngishiya le nto ithathe njengama negotiations. Yeah. Fika usuthi bengikutesta ngo20. Mina kahlahla u30 wona vele ngimile kuwo. Ngime ngithethe ngoba lento ithi uma nginyuka imali kuwena kunyuka icommission kumina. Nje angithi yabo? Kanti futhi yazi uma ubaswakho phela abanye abantu bathanda ezinye izinto uthi 3 something oji something mawukuthi uyangidinga nami mina ngakhona kodwa for wena kodwa uma ingaya ku50 ngibe khona for moral support mawuphela amandla ngingenelele uma angisho ukuthi mina ngifuna ukuba ingxenye yalento yakho kodwa usho ukuthi angavuma 50 hayibo ngoba masingenza sobabini ngoba lapho ngiyazi ukuthi nami ngiyazi nawe uyazi phela lokho sokubuy one get one free u50 ke loyo kodwa awuhamba ogoloza 30 no awugoloza 30 because yeah mama 30 kuwena 30 10 minutes yeah no awuhamba uma 30 polo bas no yahlangana lelipholo uma ethi 30 20 wakhe 10 wami sifuba sami ngiyashekesha phela yabona ke kade sengicabanga hayi sengicabanga kakhulu ayangifuni usicabanga kakhulu hayi sengicabangela kujeni no ukuthi manje phela mina ngenza i-purpose ukuthi ngijule ngokwena njengoba ubona ngikwazi ukuba uplumber ngikwazi ukuba i-general bani ngenza yonke into ke enamandla angithi phela ngiyakwazi ukuthi bese ngicabangile 30 sajiwe u30 ngibonile ukuthi ngiyazizwa uma ngawu30 ayike lapho ngawu siyalesa uzoyibona into ezokwenzakala ngiyawuzwa sengiyakuzwa ke manje nami ngiqala ngifunda imali u30 right ngoba kuyona ke angiyazi ukuthi une-energy ngoba ibona ke manje ngiyazizwa ke manje nami ukuthi sengiqala ukuyenza bengayitsheli ukuthi manje ngizoba kanti but manje ngiyazi ukuthi ngathi manje ngoba siqala kanjani so into ezokwenzeka manje ngizoqala mina wena awungeke yazi into eshayo wena ibasi ngiyakhlipha imali yanto eshayo isibindi ebese ngisithathile mina lokhu isibindi uma ngithi 30 isibindi sami ngesami manje usibinka nokuthi family ngibe nesibindi sabantu abawuthoma ukuthi 30 yayizonto awuthi 30 uthi 30 sefana manje ufaka wena kuno-30 wakho noma yini 30 wona asinyakazi ukuthi into ephambanayo manje ukuthi sekukhona izinto ukuthi wena nami ngoba siyaphambana 30 bekuyimpambosi yokwenza yabo manje sekuyimpambosi yokwenzana yabo mase kwenziwa sekuyini enye manje impambosi enye yokwenzisisa ke yabo sekumele ngicabanga ngenye indlela manje u30 wona kodwa manje impambosi yokwenza yabo manje sengizokwenza ngenye indlela ngicabanga ngenye ngoba u30 wona kodwa hawu u30 wona u30 wona ngiyabona ushesheke hlezi ngivuka ekuseni phinde ngilale late bhala kuze kubuke ipeni that's how